Thokoza kakhulu, ndodakazi yaseSiyoni, jabula nokujabula, ndodakazi yaseJerusalema, bheka, inkosi yakho iza kuwe, ilungile, inensindiso, ithobekile, ikhwele imbongolo, ithole, inkonyane yembongolokazi. Wamukelekile kumnikelo. Incwadi kaZakariya, isahluko sesishagalolunye, ivesi lesishagalolunye, iyisiprofetho esinamandla esigcwele ithemba nenjabulo. Imemezela ukufika kwenkosi elungile, ethobekile, neletha insindiso. Lona akuwona umyalezo wosizi, kodwa owokugubha, ngoba inkosi ezobuyisela ukuthula futhi ilethe ukuhlenga isendleleni. Abantu bakwa-Israyeli babizelwa ukuba bajabule, futhi nathi siyamenywa ukuba sigubhe ukuza kukaMesiya wethu. Amazwi kaZakariya asikhuthaza ukuba sijabule kakhulu futhi simemeze kakhulu ngoba inkosi yethu iyeza. Le yinkosi engafani nezinye. Akalona iqhawe elinqobayo eligibele ihhashi elinamandla, kodwa uyinkosi ethobekile egibele imbongolo, efanekisela ukuthula. Ukufika kwakhe kusho ukubuyiselwa kokulunga nensindiso. Njengoba sicabanga ngesimilo sale nkosi, siyabona ukuthi ilungile, ilalela uNkulunkulu ngokuphelele, futhi iletha insindiso, hhayi yona kuphela kodwa neyabantu bakhe. Le nkosi ezayo iwuJesu, owangena eJerusalema ekhazimula ngokuthobeka, egcwalisa isiprofetho ngendlela okwakungayilindele muntu. Akezanga nezikhali zempi, kepha ngokuthula, enikela ngenkululeko ebugqilini besono. Ukungena ngokunqoba kwaPhawula ukuqala kohambo lwakhe oluya esiphambanweni, lapho ayezonikeza khona insindiso kubo bonke. Umbuso wakhe awuwona owamandla asemhlabeni, kodwa umbuso kaMoya okhula ngevangeli, oletha ukukhanya ezizweni. Nakuba izwe lingahlulela ukubusa kwakhe ngezindinganiso zasemhlabeni, ubukhosi bukaJesu buhlala phakade, futhi ukubusa kwakhe kusuka olwandle kuye olwandle. Uletha ukuthula, unqamula amathuluzi empi, futhi ubusa ngobulungisa nangothando. Masijabule, ngoba inkosi yethu ayikude futhi ayifinyeleleki, ufikile kithi futhi uyaqhubeka nokubusa ezinhliziyweni zethu. Asikhuleke. Nkosi, siyajabula ngokufika kwenkosi yethu uJesu. Siyabonga ngokulunga nensindiso asilethela yona. Sisize siphile ekukhanyeni kokuthula nokuthobeka kwakhe, sibonakalise uthando lwakhe kukho konke esikwenzayo. Sengathi singagubha njalo ukubusa kwakhe ezimpilweni zethu futhi sihlanganyele izindaba ezinhle zombuso wakhe nabanye. Egameni likaJesu, amen.